Ama-balance ezikweletini zakho azokhuphuka ezinyangeni zokuqala uma ungaphansi kwa-debt review. Ungakhathazeki, yindlela ezenzeka ngakhona izinto. Kuzoshintsha ezinyangeni ezizayo. ENingizimu Afrika, ama-credit provider, amabhanke, abaqoqizimali kanye nama-debt counselor abahlezi betholana kahle ezinkundleni zokuxhumana. Kanti futhi ne-COVID-19 ize ezindaweni zokusebenza, kodwa khululeka. Uzokhokha imali ehlisiwe nyanga zonke, kanti uzophuma futhi ezikweletini. Debt review akusona iscam. Njengoba siyinkampani ehamba phambili esiza abantu nge-debt review, sesisiza abantu abaningi ukuthi baphume ezikweletini. Ungasishayela ucingo ku 021 003 8733 noma ushiye imininingwane yakho ekhasini lethu la ku Facebook elithi National Debt Advisors, okanye uvakashele iwebsite yethu ethi www.nationaldebtadvisors.co.za. Khululeka, ungatatazeli, sizokusiza.